Mfana ekhaya mele usebenzise ingqondo. Uma uyindoda mfana kithi mele usebenzise ingqondo. Ungabambi imali, mele ubone ukuthi ugabela kanjani. Ungabambi imali, mele ubone ukuthi ugabela kanjani. Uma uyindoda mfana kithi mele usebenzise ingqondo. Mele usebenzise. Uma uyindoda mfana kithi mele usebenzise ingqondo. Mele usebenzise ingqondo. Hawe mfana yithi, at least uthole imali, uyenze something, ujabulisa abazali nge-something. Ingqondo yakhe yazi ukuthi ufuna, nawe uyazi ukuthi uney'dingo eziningi. Awe, la uyazi ukuthi lezidingo zakho. Ngeke ucabangele usungidala manje, angeke ucabangele usungidala manje. Thola imali, uyenze something, nawe uney'dingo zakho empilweni. Hawu, imali, imali, hayi, imali, imali, hawu, imali, imali, hawu, imali, imali. At least uthole imali, uyenze something. Mfana kithi umdala, ngeke jabulisa abazali nge-something. Ingqondo yakhe yazi ukuthi ufunani. Uma uyindoda mfana ekhaya mele usebenzise ingqondo. Uma uyindoda mfana kithi mele usebenzise ingqondo. Mele usebenzise ingqondo, mele usebenzise. Ungabambi imali, mele ubone ukuthi ugabela kanjani. Ungabambi imali, mele ubone ukuthi ugabela kanjani. Uma uyindoda mfana kithi mele usebenzise ingqondo. Mele usebenzise ingqondo, mele usebenzise ingqondo. Uma uyindoda mfana kithi mele usebenzise ingqondo. Mele usebenzise ingqondo. You are a god. Ukukukukelani wena dwayithola ingqondo. Mina mengithola imali kusuke kube kuningi ekhanda, iningi noma incane kimi kuyafana. Mawuthola imali, bona ukuthi ugabela kanjani. Baningi bathi imali impande yesono, oh. Noma incane mfethu, noma iningi, ubona ukuthi wena ugabela kanjani. Ngithi bona ukuthi ugabela kanjani. Yeah. Uma uyindoda mfana ekhaya mele usebenzise ingqondo. Uma uyindoda mfana kithi mele usebenzise ingqondo. Mele usebenzise ingqondo, mele usebenzise. Ungabambi imali, mele ubone ukuthi ugabela kanjani.